The ability to reason and problem solve is regarded as an intelligence quotient, which in most cases is represented by an acronym, which is IQ. There's one thing I've picked up about people with the highest IQ. Socially, they are regarded as inept, nerds, or they may even look stupid. Sometimes even their appearance is not that glamorous. But wow, their mind, their brain power is beautiful. Let's Google Einstein. Look at how he appeared. But we have maths today because of him. Beware. Do not judge a book by its cover. Sanibonani balingane mabungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Ngaphambi kokuthi siqalise, ngizocela ukwenza lokhu okulandelayo. Let me welcome everyone that is here. May it be a new or an old subscriber. You are welcome. I would also like to extend my acknowledgement to our visitors. May I say to all of you that are here, please know that you are valued, you are loved and respected. Stay here, you will never regret. Make this channel your new home. Ngaphambi kokuba siqhubeke nokufunda isahluko se-13, ingabe yini abafundi kanye nabalingani bayaqaphela yini ukuthi uJC Buthelezi ufuna sibe nolwazi olunzulu mayelana namanye amazwe, ikakhulukazi iMelika? Uthi imfundo yalapha ekhaya kanye neyaseNgilandi isifunza ubutha obusenza iziyothotho nezinamba zokugqilazwa. Uphinde futhi asivezele ulwazi lokuthi ngubani owahumusha iBhayibheli elisusela ngiyacabanga esiNgisini elusa olimini lwesiZulu. Athi lowo Jesus nguJohn Nembula. Abahlala esifundazweni saKwaZulu bayazi ukuthi kunendawo ebizwa ngokuthiwa kuSothongathi. Uthi leyo ndawo leyo kwakuyindawo yabantu bakwaLuthuli, yayibizwa ngokuthiwa uWuthongathi. Labo bantu labo bebasho enkosini uShaka. Ngicabanga ukuthi bebethi umuntu ngumuntu ngabantu, uyinkosi ngoba kukhona thina abantu obabusayo. Umbhali usebenzisa le analog ukusivula amehlo, ukusiqwashisa ekutheni njengoba ufunda wena namhlanje, njengoba kukhona nabanye abantu abafundile, kufanele siqaphele ukuthi siwutho nje namhlanje ngenxa yabo. Phela besizoziqhathanisa nawobani ukube bona bebangekho. Phinde asivezele ubudlelwano esinabo thina bantu abahlala eNingizimu Afrika kanye nezimbodlela. Uthi lobo budlelwano lobo abubuhle ngoba siphuzela ukudakwa. Okwesibili, uthi sithuma izingane ezincane ezingaphansi kweminyaka eyi-18 ukuba ziyosithengela utshwala kanye nogwayi. Uthi lokho kuyofanele sikufakele izibuko. Uthi-ke eMelika ama-library awavalwa, kufundwa kuze kuse.
Ngiyabonga, ilokho ebengifuna ukukuphawula. Ake siqhubekeni-ke nokufunda. Sizoqalisa lapho kuphela khona incwadi ekhasini lama-229. Incwadi engikhuluma ngayo yincwadi uZithelile ayebhalele abafowabo. Kufundeka ngalolu hlobo. Bayifunda beyiphindaphinda ohlanganisani le ncwadi ka-uZithelile. Bayiqhathanisa nezinye izincwadi ayezibhala cishe zinyanga zonke uZithelile. Bavumelana ngokuthi ingane yakwabo iyakhula iyadazuluka ngengqondo. Uhlanganisani wathi kuyafundiswa eMelika madoda, phansi umona. Lezi zincwadi zengane yakithi ziya ngokushuba njengoba iqhubeka nokufunda. Akusho wena Hlanganisani, kuyazisho, kuphendula uVikizitha. Waqhubeka wathi, okungicakayo ukuthi yena ufundela ukuba asuse labomame abathengisa emgwaqweni. Kodwa thina lapho Ngoye siyababuka nje labomame, singazikhathazi ngabo, futhi singacabangi ukuthi kungumsebenzi wethu ukuthi sibuqede lobumpofu. Mhlawumbe thina sesajovwa yinjwayezi yomsuzo wezinhlupheko, ngakho asisalizwa iphunga. Uma ufika emandeni uye uthi yaze yanuka kabi indawo. Uzothi lapho usuhlale khona isikhathi eside ungabe usakuzwa ukunuka kwendawo. Imizwa yethu isibuthuntu kulolu sizi olwendlalelwe abantu bakithi besifazane. Sinamehlo kodwa kasibaboni labomame abakhamisele izinhlupheko mihla namalanga. Sinezindlebe kodwa asisizwa isililo sabesifazane abasokola emigwaqweni bephanda amasenti ayingcosana. Kubuhlungu kabi uma le mfundo yethu isenza ukuba sibe buthuntu ngemizwa, singaziboni izinto ezisobala nezidinga ukuba ziphuthunywe. Yini ukuba le university ingasifundisi nge-agricultural economics, marketing, agricultural and extension education, ukuze kuthi yonke imikhiqizo yalabomame ibekwe ezingeni lokuphila kangcono kunokuba baphile emigwaqweni. Kubahleli bemfundo yethu, labomame ababonakali, abaziwa, yizintuthwane. Mhlawumbe mhla kwaphatha wena, wohlela kangcono uthi usizi lwalezi zindimbane zabantu ulubeke phambi kwabafundi. Kuhle sifunde mfowethu, kubi laphaya phandle. Sengiyahamba manje, ngisaya empangeni. Ukube beyikhona enye indlela engadluli kulabomame abeme emgwaqweni, bengoyithatha. Angisakhululekile ngokuthi ngidlule kungathi angiluboni lolu sizi. Nami sengifana nawe Hlanganisani, ngizobabhekelwa ngubani labomame. Kulungile, hamba, sobonana kusihlwa. Ngokuqeda kukaHlanganisani oNgoye, wathola umfundaze waseMelika, i-Fulbright Scholarship. Leli linoni lemifundaze elitholwe ngabafundi abaseqophelweni eliphezulu abanjengodokotela othi E.H.M. Nxumalo nodokotela Seshi V. Chongco. Lo mfundaze ufundisa kuphela abafundi abasuka eNingizimu Afrika beya phesheya noma abasuka eMelika beya ezindaweni ezingaphandle. Ukuthola lo mfundaze kwakusho ukuthi abemfundo bayamemukela uHlanganisani njengomfundi oseqophelweni eliphakeme.
Kwadingeka ukuba aphinde awele uHlanganisane aye phesheya, engasayeli ukuncintisana kwezemidlalo manje, kodwa esehambela ukungena emncintiswaneni wezemfundo. Umvangeli uCele wenze likhulu idili ukuzibonga izingane zikaLinono ngokuba yisibusiso emzini wakhe. Lezi zingane zazikade zalixosha ikateziko ngezimali ezazizithola ngezithelo zezihlahla zikakotapeya kanye nezikamango. Yizo lezi zingane ezathengela umkhulu wazo uCele iveni yokuhambisa izithelo kanye nobhatata emandeni. Leli dili lakwaCele lalifana namanye amadili akwaCele eMpaphala. Zafika nezifundiswa eziningana, ezinye zazo zadumala ukubona ukuthi abukho utshwala kuleli dili. Wayezitshelile uHlanganisane ngenkathi ezimema ukuthi zize nezembatho zazo zemfundo ephakeme, kodwa zingezinotshwala emabhodleleni noma eziswini. Umama wekhaya uMakhumalo wawubikela umphakathi ngokuthi oHlanganisane no-Uzithelile bayimisebenzi yomusa nothando lwangaphezulu. Yonke impumelelo yabo yazuzwa ngamandla emithandazo. Umkhulu walezi zingane uzikhonzile, akakhohlwa ukuzibeka emikhulekweni. Njengoba ehamba nje uHlanganisane, kahambi yedwa kodwa wohamba nenkosi. Njengoba kuthiwa uyofunda phesheya, kayikufunda yedwa kodwa wofunda nenkosi. Uma uHlanganisane seyihlamuka inkosi esenhlanhlatha njengeningi lalezi zingane zethu, ukufunda kwakhe kuzovosha, ubole kube yizeleze. Ziningi izingane zabantu sizibona zivithika phambi kwamehlo ethu, yize zigqoka njengalezi zifundiswa ezilaphaya. Thina baseMpaphala sikuphelezela ngale ngoma Hlanganisane. Oh Jesu mhlengi wethu, igama lakho lihle, lavela ezulwini, liyisihlangu sethu. Alikho elinye futhi esingasinda ngalo. Jesu mhlengi wethu, uyisihlangu sethu. Zamphelezela uMakhumalo izethameli zalo mcimbi. NoHlanganisane wabeka amazwi, wasethatha leli thuba ukuba azise izihlobo kanye nabangane ukuthi useyacela kwaButhelezi. Wethula uZamashenge kumphakathi wathi nguye lona engizikhethele yena ukuba azovusa umuzi wakwaNgubane. Waphela lo mcimbi ntambama. Iningi lezivakashi zezifundiswa lididekile ngempilo kaHlanganisane kanye nabakubo eMpaphala. Lalingekho itafula labafundisi kanye nezifundiswa kulo mcimbi. Izivakashi zazihlanganisiwe njengoba kuye kwenziwe kweminingi imicimbi. Wala waphetha uHlanganisane noZamashenge ukuba kube khona abantu abadla ngamapuleti afayo nezimfoloko nemimese ephambili, badle amasaladi nomadizethi, bese kuthi uquqaba lwabantu lunikwe amapuleti amaphepha, ludle inyama yangaphakathi namadombolo, bese behlisa ngamahewu. Wonke umphakathi wadilesa ndawonye, wadla ngamapuleti amaphepha, wadla ukudla okufanayo, futhi wonke wehlisa ngamahewu noma ngokuqandayo okufanayo. Kwathi ngoMeyi waselifulathela leli uHlanganisane elibangise eCalifornia eMelika. Ubukhulu nobuhle beMelika wabubona kabusha esezibona okwesibili lezi zindawo. Wemukelwa e-University of California in Los Angeles, e-UCLA. Ngenhlanhla kwakunesigejana sabafundi baseNingizimu Afrika ethulwa kuso esanda kufika.
lesi sigejana kwakungabafundi abamnyama bodwa. Phela abafundi baseNingizimu Afrika abamhlophe bavama ukuba bazifihle uma sebephesheya, baqhube lona ubandlululo lwabo khona phesheya ngoba besaba ukuthi abomdabu bazophindisela. Laba abafundi abampisholo basiza uHlanganisani bemtshela ngezindlela zempilo yaseMelika, bemvusa nangezinto okufanele azazi futhi aziqaphele. Bamtshela ukuthi amaMelikana avalelisa ngokuthi see you later, hhayi ngoba esho ukuthi nobonana futhi. Kubo lokho kusho ukuthi sala kahle. Bamchazela nokuthi bafundisa kanjani othisha baseMelika, ayisebenzise kanjani ilibrary, awuhlele kanjani umsebenzi wakhe, ayisebenzise kanjani i-email uma efuna ukuxhumana nanoma ngumuphi umfundi khona eMelika kanye naseNingizimu Afrika. Phela amanye ama-university asekhaya ayenayo i-email. Ngokusho kukaHlanganisani, wafika e-UCLA wathola ukuthi kunomkhulu umehluko phakathi kokufunda kwaseMelika nokwaseNingizimu Afrika, noma nakhona lapha abafundisayo iningi labo lingabelungu. Kodwa babehlukile kubelungu basekhaya ngomusa, ngokukhululeka, ngokuzama ukuhlangabezana nezizwe eziningi ezikulamaklasi ahlukene. Lalithi kanti ikilasi linoMuhammad oyi-Arab, uChinshew oyiShayina, uKokyo oyiJapani, uFisokuhle waseNquthu, abaseKorea, eZimbabwe, eNigeria, eTogo, e-Indonesia, eBrazil nakwamanye amazwe. Abafundisayo bazama ukufundisa ngaleyo ndlela yokuba zonke lezi zizwe zizithole zemukelekile ekilasini. Abafundisayo bawafunda amagama abezizwe, bababize ngamagama abo. Bazithobile osolwazi baseMelika, abakuthwele ukuba ngosolwazi nokuba yisifundiswa uxolo kuleyo ndawo. Lokhu kwakwenza ukuba abafundi bakhululeke, babuze, baphikisane noma babonisane nangemibono enhlobonhlobo. Umoya wamakilasi wawuba nobungane, ukwethembana nokuthandana phakathi kwabafundi kanye nabafundisi. Imidlalo yayisezingeni eliphezulu kabi futhi kuyinto enikezwa indawo yayo. Kwakufuneka ukuba uHlanganisani afunde okuningi kwezemidlalo ukuze azizwe naye engumdlali. Imidlalo emikhulu eMelika yi-basketball kanye ne-football ecishe ifane ne-rugby. Kangenanga kule midlalo uHlanganisani ngoba wayechitha isikhathi sakhe esiningi elolonga umzimba, ewulungiselela ugijima kanye nokugxuma. Noma wayesuke ekhaya ezitshela ukuthi uzohlala iminyaka emithathu kuphela eMelika uHlanganisani, wahlala iminyaka 5 ebanjwa yilokhu nalokhuya ayethanda ukuba nakho akufunde. Lokuhlala isikhathi eside kangaka kwaze kwenza ukuba aficwe nguVikizitha oweza lapha eMelika ngoba evakasha ngenkathi kwembathiswa uHlanganisani. Zaphelela cishe zonke izingane zakwaNgubane eMelika ngaphandle kukaMelodi owabe esenguvukuzithathe. Uvukuzithathe yena wafunda ngokugwegwesa nokufehla. Ngenkathi ephuma esikoleni wayiswa ngunina kulama-university abezizwe aseThekwini. Akabanga nayo inhlanhla yokuba yena enqabe ukuba aye kule university. Wafunda okungatheni, kodwa kwabonakala ukuthi
umdlandla wokubambelela uyancipha. Kwathi kanti umdlandla uyancipha, wasethola ingane yakwaSamuels abelungu. Kwakungathi umfana ufuna ukumshada. Abakubo mfana bashaya phansi ngonyawo, wasala phansi kanjalo uVukuzithathe. Wakhulisa ingane unyaka owodwa, wasephindela kuyo leyo university futhi. Akabange sayingena indaba yabafana ayefunda nabo, ngoba ethi bangamaqoki adonswa ngabakubo ngamakhala. Isizungu sasimbulala uVukuzithathe ngoba phela wayehlala eLalusha engenabo abangane. Akunakwana laphaya. Lingani bami nani bafundi, uxolo kuleyo ndawo. Ngicabanga ukuthi bekufanele ngifunde ngalolu hlobo. Akunakwana laphayana kobelungu namandiya. Kuyabukwana nje. Ikakhulu ngoba zazisekhona izinsalela zokubukelana phansi kulezi zizwe. Lesi sizungu sandiswa na ukuthi izingane zakwabo zonke zase zaba phesheya eMelika. UVikizitha walandela uHlanganisane ukuyofunda eMelika, yize engawutholanga umfundaze. Kwathi lapho uHlanganisane ephasa khona izifundo ze-MA, wamema uVikizitha ukuba eze ekwambathisweni kwakhe. Kabanga esaphindela emuva uVikizitha, wasale eseqhubeka nezifundo zakhe e-Iowa State University. Wathola imifundaze yabadlali ngoba wayegijimela le university, futhi nasekubhukudeni enekhono elincomekayo. Noma kwakungelula, yabekezela ingane yakwaNgubane. Jesus uxolo. Kwanesikhathi lapho yayilala emotweni noma iqhiyame ngokulala kusofa phakathi e-library. Pho yinto engethusa umuntu leyo eMelika. Izingane zakwaNgubane zazisabalele nezwe lonke eMelika. uHlanganisane wayesezansi eCalifornia, uZithelile ese-Midwest eMichigan, kanti uVikizitha wayese-Iowa. Njalo kwakuthi ehlobo ngoJulayi lezi zingane zihlangane eHouston, Texas noma eLansing eMichigan. Kuloku kuhlangana kwakuba nembungazo yabantu baseNingizimu Afrika. Kumibungazo yase-East Lansing eMichigan kwakuhlatshwa izimbuzi ezimbili noma ezintathu. Kumuntu ofikayo eMelika kwakumangaza ukubona izifundiswa zihlaba, zidla inyama yangaphakathi nephalishi, shaya indlamu, zisina, zijayiva zikhumbule ekhaya. Igosa lale mibungazo kwakuba nguDokotela Timothy Mkhize Mashinini waseNtilasifali. Kule mibungazo kwakujayivwa kuze kuse kudlalwa izingoma zaseNingizimu Afrika zoCaiphus Semenya, oHugh Masekela noBrenda Fassie. Kwakuthi lapho sezibuya uzwe inhlokomo ethi ekhaya, ekhaya, ekhaya. Inkumbulo yasekhaya nesizungu sokuba emazweni yinto ebuhlungu yonke. Jesus, I'm writing my own book now. Kufundeka ngalolu hlobo. Yiyo lenkumbulo nesizungu esenza ukuba abanye abafundi bafike bahlanye noma babophe imithwalo yabo baphindele ekhaya eNingizimu Afrika. Ayikho into emnandi njengokuzwa umuntu ethi sawubona phesheya. Ukuzwa umuntu ekhuluma isiZulu kuba yinto enkulu. Nezingane zakwaNgubane zazihlanganela ukuba zibe ndawonye, zixoxe ngekhaya, zikhulume isiZulu, zikhumbuzana izindaba ezindala. Njengoba lokhu kuhlangana kwazo kwakuba sehlobo, kwakuba kuncane ukulala. Phela ilanga lishona ngo-9:30 wantambama ehlobo, libe liphume ngo-5:30 ekuseni.
zaziyisebenzisa le mini-ende ngezinto eziningi, njengoba u-Isithelile wayekade athole izincwadi zokushayela ibhanoyi, wayeke abathathe abakwabo ngebhanoyi lokuqhatshizwa, abase enyakatho ye-Michigan, eMackinac Island, noma abase ko-Disney noma ko-Cedar Point. Lezi yizindawo eziphambili zokungcebeleka. Langalimbe izingane zakwaNgubane zaba nedina lazo lokuvalelisana laphaya e-Old Country Buffet. Athi sezisemsileni nokudla, u-Isithelile wakhipha incwadi evela ekhaya. Intshede emnyama kule mvilophi yale ncwadi yamkhumbuza u-Isithelile ukupheka ngebhodwe lesiZulu. Wacela abakwabo ukuba bamthwalise lo mthwalo wawukule ncwadi. Wayifunda kanje le ncwadi. Zokuma kancane ukufunda, sichaze, sicubungule, sihlaziye. Balingani bami nani bafundi, la okwamanje akukho umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya esizoludingida. Ngani? Ngoba ngokubona kwami umbhali ubesixoxela esinikeza ulwazi mayelana neMelika. Umbhali usitshela ngama-scholarships. Esinye sawo yi-Fulbright Scholarship, lena eyaqeqesha yafundisa abantu abasezingeni eliphezulu abanjengodokotela u-Othi Mandla Nxumalo. Ngokucabanga kwami umbhali la uyasiqwashisa, ufuna sibe nolwazi, ufuna ukuthi mangabe bakhona abanye eNingizimu Afrika namuhla abafuna ukuthi nabo baqeqeshwe eMelika, bangene ngaphansi kwezikolarship ezahlukahlukene, bangakwenza lokho. Umbhali uphinda siqwashise ekutheni uma ngabe uya eMelika kufanele uzimisele ukuthi uzohlangana ne-culture shock, okuchaza ukuthi amagama owaziyo wena kungenzeka angasho leyo nto okufanele ngabe ayayisho. Usebenzise amagama athi see you later ukuthi awachazi ukuthi siyobonana futhi, kodwa achaza ukuthi sala kahle. Wathi abafundi baseMelika eLos Angeles, e-University of California, lapho kwakufunda khona uHlanganisani, bebemtshela ngezinto ekufanele azazi, izindlela abafundi baseMelika abenza ngazo nezinto abazishoyo nokuthi zichaza ukuthini. Umbhali uphinda sixoxele ukuthi abantu baseMpaphala baphila impilo enjani, befundile benjalo. Ufundile uHlanganisani, kwacele kuyafundwa, nobafana owakwacele ngoba wakhuliswa uninalume wakhe, naye ubefundile. Kodwa kumehluko phakathi kukabafana noHlanganisani ukuthi uHlanganisani efundile enjalo, kodwa ubuntu bakhe busemile. Lento ayifundiswa ucele uyayibamba ayibambisise. Kuthiwa la ucele wenza idili efuna ukubonga izingane zikaLinono ngoba zaba yisibusiso ekuxosheni ikati eziko kwacele. Kulelo dili lelo kwabonwa into engakaze yabonwa phambilini, ukuthi izifundiswa kanye nazo zonke izethameli zalomcimbi zizophathwa ngendlela efanayo. Athi umbhali wonke umphakathi wadilesa ndawonye, wadla ngamapuleti amaphepha, wadla ukudla okufanayo, futhi wonke wehlisa ngamahewu noma ngokuqandayo okufanayo. Isizinda siphinde sithuthe futhi. Umbhali asivezela ukuthi kufundwa kanjani eMelika. Athi izizwe nezizwana ezikhona eMelika zifundiswa ngendlela yokuthi zonke zizithole zemukelekile
ekilasini. Umbhali usivezela ukuthi osolwazi baseMelika bayawafunda amagama abezizwe baphinde bababize ngamagama abo. Uma ngabe nje ekilasini kunomfundi ogama lakhe linguMandla, njengodokotela othi Mandla Nxumalo, uzobizwa ngegama lakhe elithi Mandla, noma lokho engizokusho umbhali angakushongo. Kodwa ngicabanga ukuthi umbhali la ubeqhathanisa inyuvesi yaseMelika nenyuvesi yaseNingizimu Afrika, ukuthi eNingizimu Afrika kuyenzeka ukuthi ofundayo angaziwa sanhlobo igama lakhe ukuthi ungubani, ngoba osolwazi baseNingizimu Afrika babiza abafundi ngose nangomiss. Yes miss, yes sir. Kanti eMelika bababiza ngamagama njengoba kwenziwa emagunjini okufundela kusukela ku-grade R kuze kuyofika ku-grade 12. Bhala uphinda sitshele ngemidlalo yaseMelika. Athi imidlalo emikhulu eMelika i-basketball. Athi kune-football ecishe ifane ne-rugby. Siyazi-ke sonke eNingizimu Afrika imidlalo edlalwayo kakhulu yi-soccer. Ayibizwa ngokuthiwa i-football ngoba phela vele uyabona yini i-culture shock, i-football kwezinye indawo ifana ne-rugby, i-rugby kahle kahle. I-basketball idlalwa abantu besilisa, ngicabanga ukuthi abafundi bakwazi lokho. Kanti eNingizimu Afrika i-netball idlalwa amantombazanyana noma abantu besifazane. Balingani bami nani bafundi, ukuze ngikwazi ukwethula lokho okushiwo umbhali, ngivumeleni ukuthi ngiqhathanise iNingizimu Afrika kanye neMelika. Noma ngakushongo lokho, wena kuma usufinqa uzofinqa ukhulume kuphela ngeMelika, ungakhulumi ngeNingizimu Afrika kakhulu njengoba mina ngenzile. Ufika kanjani uvikizitha eMelika? Ufika nje ngoba ezovakasha, wembathiswa uhlanganisani, naye-ke useyeza phela uzonikeza hlanganisani i-support. Akabuyelanga-ke emuva, wagcina esefunda khona. Athi umbhali ubelala ngisho emotweni yakhe, kodwa lokho umbhali akakuvezi njengenkinga ngoba phela bonke abafundi baseMelika bakujwayele ukuthi bafunde kuze kuse kube sekuseni. Uyedwa umlingiswa la esingathi masimcabanga simeyamanise kanye nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya oluthile. Igama lakhe nguVukuzithathe, uMelody Ngubane, oyingane kaPopi noBafana. Uvezwe lana enenkinga. Inkinga abhekene nayo ukuthi umdlandla usunciphile kuyena ngoba esethole ingane yakwaSamuels yomlungu. Sisusa sodweshu yindlela uVukuzithathe abheka ngayo abafana babelungu. Uthi bangamaqoki ngoba badonswa ngabakubo ngamakhala. Ukushiso yini? Ake sibone isizathu saleso sisusa sodweshu leso. Yingoba abakubo umfana bashaya phansi ngonyawo, wasala phansi uVukuzithathe, yize umfana lo wayefuna ukumshada, kodwa ngenxa ye-pressure that was coming from the parents, their love disintegrated. Ukubhebhetheka kodweshu ukuthi isizungu sasimbulala uVukuzithathe. Wayengenabo abangane noma umbhali angashongo, kodwa sesiyacabangela ukuthi ukukhulisa ingane unyaka wonke ehleze ekhaya, lokho created a division between her and other young people of the same age. Kusho phela manje ama-aspirations abo awasafani. Uvikizitha i-aspiration yakhe ukukhulisa ingane yakhe,
laba i-aspiration yabo ukufunda baqhubeke nemfundo yabo. Ani futhi lolu dweshu lubhebhetheka. Ake sinikeze ezinye izizathu zokuthi kwenziwa yini ukuthi abe nesizungu kangaka uVukuzithathe. Okwesibili ukuthi laphayana eLalusha kunezinsalela zabelungu namaNdiya abasabukelana phansi. Okwesibili ukuthi zonke izingane zakwaNgubane azisekho eNingizimu Afrika, sezisemelika. Mlingano wami nawe mfundi, uyabona yini ukuthi izinda siyathuthuka? Besisemelika, kwayiwa eMpaphala, sabuyela eMelika, saphuma sahamba manje isizinda saya eLalusha. Engazathi futhi sesiyathutha-ke manje siya eMelika. Usethini-ke futhi umbhali? Umbhali la usivezela izingane zakwaNgubane ezintathu. Uzithelile ose-Michigan. IMichigan is in the middle of America. Umbhali usethulela uHlanganisane. uHlanganisane use-California University ese-Los Angeles. I-Los Angeles is in the north of America. Umbhali asethulele uVikizitha ose-Iowa State University. I-Iowa ise-Houston eTexas. I-Texas is in the south of America. Umbhali uphinde athi abafundi abaseMelika kungenzeka ukuthi basabalele neMelika yonkana, kodwa bebenza imbungazo bahlangane ndawo bese kuyahlatshwa izimbuzi ezimbili noma ezintathu, kusinwe, kugiywe, kuqephuzwe, kujayivwe, ngoba sekukhunjulwa phela ekhaya. Uthi igosa lale mibungazo kwakungudokotela uTimothy Mkhize Mashinini owaseNtilasfali, udokotela Tim. Umbhali uyasivezela ukuthi kuba likhoni kanjani ukuzithola ukwelinye ilizwe. Uthi wonke umuntu uyakhumbula ekhaya. Omunye ukhumbula aze avume ukuthi inkumbulo imeqe ngaphezulu, abophe imithwadlwana yakhe aphindele ekhaya. Athi umbhali ayikho into abantu abaseMelika abayithandayo njengokuzwa umuntu ethi sawubona. Kusho ukuthi ulimi lwabo lwesiZulu bayalukhumbula. Umbhali uphinde asixoxele ngokuthi ilanga liyaphuza ukushona eMelika. Ilanga lishona, angeke ngithi kusentambama, yize yena athi kusentambama. Lishona ebusuku, lishona ngo-9:30 ebusuku. Kanti ilanga liphume ekuseni ngo-5:30. Mlingano wami nawe mfundi, bengichazile ekuqaleni ngathi umlingiswa esingamyamanisa nombuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya nguVukuzithathe, ngoba nguyena ovezwe wanenkinga. Sisibonile isisusa sodweshu kanye nokubhebhetheka kodweshu, kodwa kulabo abanye abalingiswa cha besingabonanga kulokhu esiqeda ukufunda manje. Okwesibili, mhlawumbe uyena ovezwe njengomlingiswa ngqangi walendatshana engaphakathi kwendaba enkulu, ngoba isihloko salesi Isahluko simayelana naye. Isihloko sifundeka ngalolu hlobo, Vukuzithathe ntombazana. La sizogcina ngokwale video senziwa ukuthi funa ukuthi le video ibe yinde kakhulu,
Kodwa-ke ungakhohlwa ukuthi umbhali ubethe le ncwadi ebhalwa nguVukuzithathe ingumthwalo ku-Uzithelile. Sizoqalisa lapho-ke kuvidiyo elandelayo. Uyathandwa, usale kahle.